mbukelo khona ekhaya. Ake sizame ukuthi into zethu zihambe kahle noma zingafuni ukuhamba kahle, kodwa ngabe khona okukodwa mbukelo khona ekhaya okuphumela empilweni yakho, ngaba isithunywa, ngaba idlozi lakho, ngaba ukwakha umuzi ekhaya kini, noma akwakha ikhaya lakho, noma nje ukuthi uthenga imoto, noma unebhizinisi, noma usebenze, noma uthola isikhundla, ngabe sekuba mnyama konke mbukelo khona ekhaya. Ngisempumalanga ngokuhlala ePitetifu, umuntu okholwa kakhulu emanzini, umuntu okholwa ukuthi akumelanga into ingehlule, into mangiyifuna kumele into ngiyithole, like it or not mbukelo khona ekhaya. So amathemba manje semancane kubantu because abantu badliwe, moshelwe iy'mali lapha nalapha, kodwa mbukelo khona ekhaya ngithi kuyithemba lisekhona ey'ntweni zakho ozifisiwe zisengenzeka because uNkulunkulu phela owaziko idlozi lakho ukuthi wena mbukelo khona ekhaya uhloseni futhi kuyogcina kwenzakala ini impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Ngithi Mthandaz zami niphethe insebenzo ekhona njengamanje la, angayiphathi yonke, ngiphathe nje insebenzo encane. So la ngiphethe mbukelo khona ekhaya isigezo samathunzi, yiso isimbukelo khona ekhaya, isigezo samathunzi mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe ungashonelwa awugezeki, umzimba wakho unenkinga nje, into zakho azifuni ukuhamba kahle, ziqonde into zakho kahle mbukelo khona. Once wageza la mbukelo khona ekhaya, kukhona kumele kwenzeke empilweni yakho, umehluko kusuka emthwalo ney'bopho, washonela iy'ngane, wakhipha isisu, wakwagwaza, wangena ejele, unamanzi amnyama mbukelo khona ngale nduli mbukelo khona ekhaya. Uyageza, ugezeke i-200 mbukelo khona ekhaya, malini 200 mbukelo khona ekhaya. And then sibe ne-blue key, blue key mbukelo khona ekhaya, uyaphalaza, uyafutha, uyageza, kusiza kakhulu ey'nkini obhekene nazo. U-blue key nawo umalini 200 mbukelo khona ekhaya, uyafutha, uyageza, uyaphalaza mbukelo khona. Kodwa uma usuqale ngalokhuya okusamathunzi mbukelo okhona ekhaya, sibuye la ngana kwethu sibe no-locksmith nangu ukuthi ube negazi, thandwe ngabantu, ngabelungu emsebenzini, hlezi bebiza igama lakho 24 hours. Nasi mbukelo khona ekhaya isosha esinamandla kakhulu, naso still 200 mbukelo khona ekhaya. Satholakala kubani? Kumthandaz zamini, which means it's 600 mbukelo khona ekhaya. Uma ngokude engakanani siyakufalela Korea kaya. Nale bhodlela mbukelo khona ekhaya elokuthi ube nenhlanhla, likwenza ukuthi ube negazi, ukhumbuleke ngaso khonto boyenzile enhle, yasengathi iyavalavaleka, liyayiphakamisa le bhodlela, lesa nemali kuwe mbukelo khona ekhaya. Alilandi imali ebhenki ize kuwe, no, ushikisha kancane esandleni sakho, ushikishe eshiyeni lakho nala esandleni sakho, bese uyahamba. Awugcobisi ngalo umzimba wakho mbukelo khona ekhaya, no, ulibeka hlala khona ini ema-coins. Uma uzogembula ngalo ulisebenzisa ngayizolo mbukelo khona ekhaya, lizokusiza kakhulu ngana kwethu mbukelo khona ekhaya. Sonke sifuna ukuphumelela, sifuna impilo ephambili. Ungahlali phansi, ungayibukeli phansi, ungalithengi uma ungalidingi, but uma ulidinga uzolithenga. Lona mbukelo khona ekhaya liyabiza, lithini 1000 mbukelo khona ekhaya, lithini 1000, which means 1.6 Korea kaya mbukelo ekhaya. Ngiyadilivela, ngiyavuleka inhlahla into zakho. Inkosi ibusise, inamanamba ngaphansi. God bless you, I love you. Jehova abe nawe nabakini.